Baba umlatha laba naba nje. Babuza ukuthi babe inkosikazi ndoda yini. Babe safisa imfundiso ngoba uyangibona nje ngiqaba nje. Isiqhaza nje. Manje uqonda nje ngithi winja. Futhi ngeke uzungijike. Kufanele ukhulule umoya obunja. Ya, ngoba masikhuluma ngenja sikhuluma ngomuntu. Manje iBhayibheli nje izinja. Lithi ingcanga. Lithi dogs. Elesingisi kusho njalo, lesizulu nje. Lithi izinja. Neyife ngaphandle. Hallelujah. Manje inja ke njengoba nginazo lapha ekhaya ncebe inkosi bazifa aziye ezulwini. Amen. Ofikwa umuntu. Obegqoka isuti njengami. Kuthiwe nje nja wena one side. Menzo okubi angikwazi. Manje ngangenenge mina umo efeba ngilo ngithi sister. Kufanele ngithambele nesakala. Ngoba eBhayibheli bafethu lithi izwi lenkosi liyinkemba. Uyazi mina ngizamfisa umshumayela into eyinkemba. Ethi mayihlaba nje isihlukanisa ithambo nomkhathi. Amen. Yabo ingene ihlukanise izizinto zenhliziyo. Uyabona sisashumayela into ebandayo nje. Uyabona abantu basakhuluma izinto nje uzwe ukuthi yazinde umphuphuzo lo. Uyayikhotha yena John 1:14 kodwa umphuphuzo lo muntu umphuphuzo lo engathi ungamfishisa ngonyaka umbusele one side. Uthi ngathi izinja zingaka eminyaka. Zibulala abantu, zidlwengula abantu. Uthi wazincengwe. No, manje khali ngane la ithi yadlwengulwa umfundisi. Ayidlwengulanga omunye umuntu, ayidlwengulanga ethaveni. Yadlwengulwa esontweni. Uthulwana usathana nje uthanda menge nje uvela kuruta umfundisi nje khala kathahlala akanengi ohamba umfundisi nothayi nebhanti nesuti ehamba nje bandla shem ephethe nebandla kusho ukuthi iphethe nje ibandla into engayazi ayihlambuluki ayigezi yanuka phethe ibandla kodwa unjani yanuka nawo amavesi kodwa yanuka akahlambuluka akagezi inkonzo yagezisa Fumiso ayinye into eningi bafowethu ithi izono ziyavunywa. Sifuna ubishop, sifuna umfundisi, sifuna umongameli, sifundwa uwo wonke umuntu. Izono ziyavunywa. Hayi usiphethe emicabangweni. Izono Kavu. Angashinyalo nje into awudodi la esontweni madoda. Akakubuyisela izinja wansa. Hambe siyokhomota ngoba sikhomota nje amazinja wena. Wansa akuthatha bafo singamenywa Thabiso asingamenywa. Amen. Uyabona ke thina singathi ngoba ngeke ungimeme. Anginandaba netende lakho, anginandaba. Anginandaba na sound yakho, anginandaba. Anginandaba na mali yakho, anginandaba. Ayikho into ngimisa ngithi ngiyakhuluma nje. Futhi uvimbe. Singasondeli ngasesontweni lakho. Ngoba bathulana yedwa nje. Sathatha lento sayifaka. Izophepheteka lento. Ayongena esontweni. Chiliza. Azofundisa into engizwana ngoba ayibizwe intshantshe la endlini. Athi sangishilo. Uyithatha aphi lento? Khona abantu abaphethendeni bavele bayabiza wonke amagama ngamagama. Ucabanguthi manje ubungibona ngisitashukela nje. Kwangeke ulande amagintsa la ngithathe imoto. Ipha. Ivangeli malingabakhiphisa abantu lezi zinto akulona ivangeli umphuphuzo. Ivangeli lingayishintsha isintombazane engahlukane sona. Akulona ivangeli. Intombazane ikhuphuka epulpit Thabiso, ikhuphuka epulpit. Uyabona nje. Ngisho ibuka nje uyabona. Noma ngabe umusa ke sikhuluma ngomusa. Kodwa uyabona. Kuthi besadinga ukuthandazelwa abantu.
usadinga umthandazo. Khona umuntu engafanele bazalwana jova abantu. Ngoba usadinga ukujovwa. Ungabe udokotela kade awakafiki ebudokoteleni. Sokuhlonipha ama-Bible school ayahloniphana. Nami angihlonipha ukuthi ngudokotela. Ngathi ngiyacabanga ukuthi abantu bathi ngudokotela, kudokotela bayazi ukuthi yini bathini laba. Bathi ngudokotela bangibushela amaphepha. Bathi doctor. Ngudokotela ngafaka ijazi elibovu. Kanti abazi ukuthi mina vele. Angidingi lento lamaphepha. Bafuna ungihlonipha. Professor one. Ngibe uprofessor ngayezulwini. Ufama jaza amakhulu ngibe uprofessor ngingayezulwini. Mase kushiyana ngizokhuluma kahle nami ngithi basalweni kufanele silandele umthetho. Ngoba lapho esikoleni sifunda khona sifundisiwe ukuthi umuntu uqala khona lapho phezulu eze aphinda yophuma ezazi ngoba akukhulunywa kanjani. Okwazi ukuthi umuntu ukhuluma kanjani. Hey, this is not your church. This is Jesus' church. So ikala lathi nasikhuphuke na. Kwani ikala phezulu wehle na. Sophambana. Ngeke ilandi ifebe lento yakho. Uzolanda abantu abatomotiwe wenqike inkosi. Abathi mawukhuluma ngesona bathi yini yana lento baba. Pastor, what is that? What is he talking about? Uyabona ukuthi siyakhuluma nje. Awucabange ke thabiso sokhuluma siqede mawufuna envelope yakho siyithathe sikubuyisele. Ukhuluma kanjani umuntu? Sinjenje bafowethu ngixolele ingane zakho ukuthi nginje ngazalwa nginje. Omama umlambo bazalwa kanje. Naba. Bazalwa kanje ngazalwa. Xolele uyabona ukuthi uJahe verse yilo lento. Angithi ngishilo ngathi nina nasi Genesis to Revelation. Mina ngale kwa Genesis. Before Genesis. Sengikhuluma ngala kwa Genesis manje. Ngikhuluma ngale kwa Amen ku Revelation. Mina ngikhuluma lapho nje. Angikhulumi lento yasiyo. Lento yasiyo izodida ngoba izokwenza uqhubeke. Wona sozwi. Siyakhothuka manje. Siyakhuphuka siyakama. Siyakhothuka. Siyahamba manje siyakhothuka. Siyahamba kanjalo siyahamba manje. Siyakhothuka manje siyakhothuka. Ngiyotshela abafundisi ukuthi khona indoda engasile la ekhaya. Bathi njani? Isile la ekhaya. Vele khuluma nomngane. Iyahliphisa nje. Isizo ukuhliphisa. Mama umladi. Ngaba uzange ukholo. Angithi nami baba. Mthandana. Ngahliphisa. Ngihliphisa abantu abafundile. Ngiphathe intanga yokufunda. Ngiyomfunda nje. Ngathi Inkonzo le. Wehlukana nesono. Akuyona Inkonzo ukugibida le. Wathula umuntu. Thini loba? Athi ukugibida. Yabona amasosaba. Angani la endlini khona abantu abanjani. Ngithini manje sibasabe? Funa sihlabe baphenduke. Ingane bangahlali nani kadadwa. Engani ngikhulumela lokho nje. Ukuthi ingane kanjani? Akushadwe madoda. Kodwa yadlula le kanje. Mabisho basunda iBhayibheli. Babuza manje ukuthi afundi ngani ukuthi ivesi manje. Yazi imali bafethu.
uJesu wakwafika uPetro bedoba imani bafowethu iBhayibheli malichaza uJesu wathi efika nabafowethu laba babe u2 wabafika bedoba uyazi angazi ke noma asekhona amaBhayibheli ngasosikhathi ayekhona imibhalo yayikhona kodwa asizwe uJesu uthi wafuna umbhalo wakhona iBhayibheli uJesu wathi abafica ulandeleke ufesibani lo lento yenzani madoda phela na izazi umthetho manzokhuluma nabantu zivula imibhalo ukuthi ngokomthetho kaMoses thina sizwe sakabani asambisi kanje wavele wafika indoda engenawo umthetho yavele yafosta emthethweni yafika madoda u2 ifuna ukuqala inkonzo endala let us okwenzeka maybe isithunzi salento ezayo lekhona isithunzi ikhona intempelele yafika intempelele yangena yamakhuluma amavesi yavethi wenu follow me ukhululwa ngale kuthiwa Petro landela Petro landela washiya wafika abanye ngaphambili bathola landela babefika laba ufika kulabo futhi ngaphambili bashuta afanayo landela nabo futhi badela izinto kade bephila ngazo Bangabuza ukuthi silandela kuyiwaphi badela amabhizinisi badela ukudla kwabo balandela lo bangasho ukuthi njengoba silandela nje basho kamuva ukuthi njengoba sidele kona hey wamlandela bashiya benza njani bashiya yabo laba bathiwa Nkosi ithi Jesu ithi Nkosi Jesu namhlanje yakwamukela hey Nkosi yami thina sathathwa yizwi samlandela sangabuza ukuthi kuyiwaphi samlandela kuze kube manje kodwa sashiya izinto esishile sasingathanda kodwa sashiya ngenxa yezwi ngoba izwi malihlabe kahle uyashiya